uma amabhunu ethi azosiphatha sifake ekhoneni asihluphe ukudlula amangisi, kusho ukuthi thina kofanele ukuthi sisukume, siboycothe, sidube, senze konke. Kodwa uma ingalungi lento yofanele ukuthi sithathe ikhali silwe. Lenkulumo eyalethwa yilamaqhawe amabili yayisuka kulokho ukuthi kwaba isinqumo sentsha esasithatha sasinikeza uMotherboard ukuthi sitha kwenziwe kanje. Sabuyela lapho ke sacabanga konke lokho. Uma sesifuna ukuthi manje sifuna ukuqhamuka ngendlela yokugcina engeke iphinde iphume. Asisuselanga nje khanda. Sakhumbula amaqhawe akithi abasihola baze bafika lapho khona bathi akube khona umkhonto wesizwe. Manje uyabulawa yonke into nje ngoba bibulawa yonke into. Kulapho ke sathi khona uma kunje ngeke sesolela ke ukugcina manje. Uma lamadoda amabili exoxa athi lolu daba siluse kwi-leadership, mhlambe naye ebizwa kuthiwa high something ngisazi nami. Ngithinta lo mlandwana ngoba ngifisa ukuthi sibe serious ngalokho esikwenzayo. Singakwenza ngathi senza nje njengoba kwenza ne-ANC. Thina singabogcina kufanele silithathe izwe lethu noma kumnyama noma kubomvu. Inhlangano yokuqala abavumelana ngayo ukuthi kusho uXhamela wathi wena uzoyibeka Diba enhlanganweni ye-high command. Kazi high command ngicabanga njengalabo abanye. Mayi babu wanda msebenzi. Nangempela wafika uMadiba wayibeka. Abadala abazipolitiki kakhulu bathi laba bafuna ukubulalisa abantu labo. Abayivumanga ekuqaleni. Baphuma bejabhile laba bobabili. Bathe uma sebehleli wathi uXhamela Diba senza iphutha. Kufanele ukuba sibriefe okuyena umuntu esimazwe lapho ukuthi ipolitiki uyazi kakhulu. Khona elinye ikhehla nalo laliyazi kakhulu ipolitiki. Ngoba si right asikho wrong. Si right. Ukuthi isikhathi besisincane. Uma kunomhlangano omunye amini ungawukhuluma naleli khehla wathi uye lapho ucele nje ukuphuza itiye nalo. Bese nixoxa kahle lolu daba. Baxoxa ngempela lagcwala lathi swi. Wabuza imibuzo eminingi. Waphendula uDiba wayizwa kahle indaba. Eseyilalele enesineke. Umholi owaye nepolitiki kakhulu. Wayesethi sengikuvizile imfono. Uze kahle. Yabona kwi-NEC ezayo. Kwi-high something ezayo. Kufanele uphinde zokusupport. Nangempela kwenzeka lokho. Yasupporta ngempela kwavuna ukuthi isikhathi sokuthi kuliwe sesifikile. Yaxoxa indaba kwavunyelwana. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi lokho esikwenzayo senza hayi ukuthi siqale into entsha. Senza umlando okhona obonisa ukuthi asiphumanga endleleni. Sisahamba ngale ndlela. Ukuthi le
ebesihamba ngayo kuqala ayisifikisanga lapho besiya khona. Le izosifikisa noma kumnyama noma kubomvu. Ngoba into esiyenzayo akuyona into esiyiqambe nje. Okokuqala kwakuwulwazi ukutraina singamasosha nokuthi kwenziwa njani uma ubhekene nesitha. Kuyiwa kanjani kuso? Uya nje ngesiphongo noma uyacabanga wenze konke. Sasingenalokho isikhathi sokuhlala kanje sikhulume konke lokho. Kodwa kubalekile ukuthi manje ngoba sesiyenye into manje. Enye inhlangano manje sisacwa izwe lonke. Kufanele sizazi ukuthi asidlali. Asidlali nakancane. Yathi uma isilungisiwe lento kwase kuthiwa ngoba iANC le ehlalela yaxoxa lokhu yavumelana. Kwakusenento kwakuthiwa iAlliance, inhlangano ezaziholwa iANC. Ngoba ngaleso sikhathi sasingavumelekile ukuthi thina abantu abamnyama singaba senhlanganweni eyodwa nabelungu noma namaNdiya noma namakhaladi. Lokho kwaholela ukuthi zonke lezi zakhe inhlangano zazo kodwa ezizohlangana ku-ANC. Kukhona iSouth African Indian Congress, Congress wamaNdiya. Kukhona ubani okhumuleni Colored People's Congress yamakhaladi banokhumuleni. Kukhona Indian sesishilo Congress of Democrats yabelungu. Kukhona ke i-trade union kwakuthiwa yini yona mayiphelele South African Congress of Trade Unions, SACTU. Zasisebenza ndawonye lezi eziwu-5. Itheki iANC masithatha isinqumo sokuthi siyalwa manje. Base bethi ngeke sikwenze lokho singabatshenanga abanakwethu. Kwaba khona umhlangano futhi wesibili owaba khona ubusuku bonke baze kwasa ngakusasa. Ekugcineni bavumelana bonke. Base kuthiwa ke iyoqanjwa kanjani lenhlangano ngoba sikwazi ukuyiqamba ukuthi uANC. Kufanele ukuthi siyiqashise leyo nto. Siyezwana. Ufuna umlando wethu siwazi. Singasho ukuthi sathina saqhamuka nje. Sasaqhuba umdala. Kodwa sishintshe indlela. Indlela esasihamba ngayo. Uma sekuvunyelene, baxoxwa kwavunyelwana, kwaphikiswana kakhulu, hayi ukuthi kwakudlala. Ekugcineni kwavunyelwana. Kwase kuthiwa igama ke. Umongameli kwangaleso sikhathi inkosi uLuthuli wayesexoxa indaba ukuthi thina abantu abamnyama sinendlela esenza ngayo izinto. Uma silwa ngenduku, intonga, sticks. Noma kuxabana abantu ababili balwa kanjalo. Kodwa kunento yokuthi uma lo nomunye bonakala ukuthi uyamehlula lo nomunye uyamshaya. Kunelungelo lokuthi akhulume into asuke ethi ngayo, hayi ndoda usungehlulile. Mhlambe bakhona abazi ukuthi kushuka kuye kuthiweni. Maluju usho njalo khona nokunye usho. Uma esesho njalo
ngokosiko lwethu awubusamshaya lo muntu uyamyeka iphela impi kwaziwe nawe wazi ukuthi wangishaya kwasha kwavuka wayesethi kodwa uma lo oshaya omunye engafuni ukumyeka ngoba ethi ngiyamshaya ngoba uthukuthele osukuma abantu bamvimbe lo bamlamula uma sebehlukene atlo ngokuthukuthele abese khokhobe emlandela lo emzini wakhe ufuna ukumshaya impela uma esefike esangweni usuke esefike kungaseyona lempe benilwa nebabili usuke kusho ukuthi usuke sekuyimpi le akuseyona le ukuthi bengixabene uma windoda uhlezi la kusho ukuthi lo muntu usehlasela usapho lwakho nomndeni yinye into esisele yokuthi uyisebenzise ngoba induku ngeke usayisebenzisa kunesikhalike sisibekayo thina base-Afrika esihlala lapha esigade umuhlaselo umkhonto. President Jacob Zuma says Umkhonto weSizwe Party is the only hope for South Africans, especially black people. So I want to test your views. I want to hear from you guys, from where you are seated, and how you view Umkhonto weSizwe Party from its inception and how it has carried itself up until to this day, as it is bound to turn 3 years this year, Umkhonto weSizwe Party. Looking at how it has carried itself, looking at how it has been seen over 10 of leaders, especially in the position of the Secretary General, looking at how they've got such an uncertainty and there's no clarity in terms of their policies, and the controversy that involves them in terms of the malfeasance, the looting of the monies of the party. Do you think that Umkhonto weSizwe Party is the only hope for South Africans? Go to your comment section and give me your views. My name is Tebus Khosana. The name of the platform is Izwi Labansundu, the voice for Africans. My name is Tebus Khosana. Kama Akuma Africa.